Siyabingelela ngani zakwethu, indaba-ke lezi eseyishaqise abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Siyacela mawuqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa, gxila for subscribe button. Lona-ke nguSive Nathi Toto. Uma ubheka izithombe zakhe uzombona ukuthi engakaguli wayebukeka kanjani aze abukeke kanjena. Njengamanje yingoba washaywa umngani wendoda yakhe noma washaywa umngani wesoka lakhe uShaun Madonono osesithombeni ofake ikepisi. Kubekwa ukuthi uShaun Madonono nesoka Sive Nathi babephuza ethaveni yendawo lapho isoka likaSive Nathi kuthiwa-ke ngesikhathi kuphuzwa kumnandi lachitha ngephutha ibhodlela likatshwala obuphuzwa uShaun Madonono. Baqala lapho balwa bebanga ukuthi ubuchitheleni utshwala bakhe. Ngisho esechaza ukuthi kube yiphutha mfowethu ukuchitheka kotshwala kwakho, kwawukulwa kwabo okukhulu nje impela lokho, ngoba babekhiphelana ngisho nemibese kusho ukuthi behlose nokugwazana. Kuthi isoka likaSive Nathi lamnqoba, kusho ukuthi layinqoba impi uMadonono, lamshaya. Yilapho-ke uMadonono wathukuthela kakhulu waya endlini yesoka likaSive Nathi eyofuna impindiselo, phela esehamba nabanye abantu abangani bakhe. Kuthiwa uma efika endlini wafica lona owesifazane okunguSive Nathi, waqala wambuza ukuthi iphi indoda yakho. Wathi lona owesifazane akamazi, wathi lo mlisa ungenza isilima uzomkhipha. Kuthiwa-ke lona-ke owesilisa waqala-ke wamshaya qede wase emdlwengula. Eseqedile ukumdlwengula wamphosa evenini ngemumva lakhe, wamlahla ngemumva kwesiteshi sikapetrol endaweni yokulahla udoti. Namuhla uSive Nathi Toto uhlala esihlalweni sabakhubazekile ngenxa yokulimala kanzima. Ngane zakwethu-ke udaba-ke lolu olungemnandi, owesifazane osehamba nge-wheelchair, akasakwazi ukuzenzela izinto, useyafunzwa, kodwa futhi nokulimala kwakhe akazilimalelanga. Ulinyazwa umngani wesoka lakhe, hhayi nanesoka uqobo. Kungabe kuthini ukuphakula kwakhe? Asihlangane laphana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. uSive Nathi usehamba ngesihlalo ngenxa yokulimala kanzima umgogodla, kusho ukuthi walimala i-spinal cord. Njengamanje akasakwazi ukukhuluma, okokuqala lokho. Akakwazi ukuzisiza, usediphendele usizo lukanina noma usizo lukamama wakhe. Amathe avele aziphumele nje isinoma ikanjani emlonyeni, ngoba nengqondo yakhe ayisathathi kahle. Okwamanje uMadonono uyabonakala endaweni futhi uqhosha ngokuthi angeke yena aboshwe. Babethi benzani ngesikhathi bezama ukumbopha. Mina-ke nawe nganzakwethu-ke bengathanda ukuhlangana nawe laphayana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalesi sihloko esingaka, owesilisa eshaya owesifazane amkhubaze futhi kungayena umuntu axabene naye. Asiphinde sihlangane-ke nganzakwethu nakwi-video elandelayo, kodwa-ke lolu udaba olukhathaze abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Danko.